Yebo. But baba mfundisi, leyo songenzela yona ngimangele, ngithukiwe, ngimangele. Should I am shocked. Masungiselela amaphuna uthi ngikwenzeni baba? Umfazi wakho ungasikudala besimbeka la. Uma mfundisi. Manje uyangifenza kahle uyangifenza. Bayazi na ebandleni lakho? Awungakho phela ukuthi ngithumela amaphuna wakho la efonini. Nawo la efonini. Ne? So mase uzongifenza ngamaphuna angazi ukuthi usho ukuthini. And mina isithunywa sami asithandi izinto engathi sibheke eceleni ezisnacks ezistout. So ngicela ukuthi ungaphinde uyenze lento leyo. Hayi, uyangifenza. Ubaba mfundisi uyangifenza. And mina ngikho lapho shem. Mina angikho lapho nje. Start. Hayi, mina ngikho lapho. Uyo ubaba mfundisi uyangifuna. Manje angazi ukuthi ngenze njani. Manje ngiyacabanga kumele ngibuze umndawo wami nesithunywa sami ngifune kahle le ndaba ukuthi kahle hle. Kumele ngenze njani? Hayi ukuthi ngiyamfuna. Angikho lapho mina. Angikho kuyo. Lapho khona angikho kuyo. Phela unento engane. Ncane into yakhe. Ncane.